Mlaleli, isangashintsha impilo yakho. Thola nansi indoda edla masi. Indoda le oyithuma ikwenzele konke okufunayo. Le ndoda iletha abantu kwibhizinisi lakho. Le ndoda izivula zonke izinhlahla zakho. Woza sikuvusele yona ngo-30,000 rand kuphela. 30,000 rand kuphela. Sishayele ku-063 689 8922. 063 689 8922. Indoda yezimanga, indoda edla masi. Ningizima Afrika nina abaphunga nomageba nina amabhejana ephuma esiqhubini sanibingelela sanamukela nonke kuBabu Dokotela TV show. Njengenjwayelo ke sihleli noBabu Dokotela namhlanje babosizo babojabulile. Babu Dokotela ake sikubingelele bese siphinda siyamukela ohlelweni lethu namhlanje. Siyabingelela ubingelelo Babu Dokotela babosizo baba ujabulile siyathobe kakhulu esibonga nesupport enisinika yona siyabonga. Babu Dokotela sizokho sibheka itopic namhlanje bangabe sithi Xoshani UMALUME. Ake sibheke lapha Babu Dokotela uma sikhuluma nge7 ribs isithwalo esikanjani lesi and yimbambuzane lezi ekutholwa ngazo la. Sibingelela sibonga kakhulu abantu besa fisa ukwazi ngenhlobo zezithwalo sike sachaza ngesinye isithwalo othi umunikezwe sona sikubulaleli ingane zakho zokuqala ama firstborn ikakhulukazi abafana ziyababulala. Then la ake sibheke isithwalo esingelabungozi isithwalo esisakha ngegusha. Lesithwalo lesime sikunikezela sona uzothi uma usunikezela yonke imfihlo yakho ithi into wena uthenga ama ribs abe u7 lama ribs abe u7 uma usuza nawo la kuthini hayi ukuthi uthenga igusha uthenga ama ribs abe u7 uma usuza nawo la uma ufika nawo la kuthina thina sofike sidlale indwangu eminyama phansi sidlale indwangu eminyama phansi mase senza ke lo mcimbi ke lona ngeke uchaze efonini mase sikuthatha ke lama ribs lembambo lezi osuke zithenga wena sizipheke lembambo lezi mase sikunika zona uzidle. Uma usuyidlile icontract ongene kuyona ithi for 6 months igusha ngeke uzulidle amva lokho usungakwazi ukuthi ulidle but nje 6 months wakho awulidle igusha ukuthi lento ikwazi ingene kahle egazini isebenze isuke isithwalo hayi ukuthi wena uhamba uthenga igusha wena ufika nembambo lezi esuke zo7 sikwenzele lo mlingo sikwenzele umlingo sikuhlase phezulu kwalendwa ngeminyama mase kusuyenza ke umuntu uyasho ukuthi igama lakho ubani and nje ba ungena kulomkhakha ufunani lento uma oyithathayo ulungisa spelling iyezwa futhi iyaphila siyakwazi futhi ukuyithumela even kini iyobheka ukuthi ekhaya kunjani njengoba uyithatha nje lento izohambisana yini nomsamo wakho abasifuni into izoloku isenzela uginqa igongo isimoshe lesikhathi kanti nawo umsamo wakho uyijekela isithwalo ke lesesimenzela umuntu umethu uphethe imali yangempela and le mali le oza nayo eyama coins kufuna uphathe ebe u10,000 1 rand 2 rand 5 rand leyo ucela ebank iba ama coins kuphela mase ke sesiyakwenzela ke lo mcimbi ke walesithwalo ke lesike kodwa ke abantu esibatshathise lemfihlo le abantu abaphethe imfihlo kuphela siyabonga Babu Dokotela uzothi omunye Babu Dokotela ngiyasifuna impela lesithwalo lesi ngiyeza ngizosithwala ngizosilanda so ngingakwazi ukuthi ngenze itransfer mase ngifikile kuwena eThekwini. Asibonga kakhulu bahlezi abantu befuna ungenzela ama transfer bengakafiki ngithi mina never ever ubona udot ukhuluma ku YouTube ugijima uyofakela imali lezi zinto ku YouTube amaphara majority abamaphara nje abana ama address imoto abahamba ngazo bayiqashile la bahlala khona bahlala emaflatini na eflatini uyashare wakona eflatini yabona nje hlala naye lo muntu phansi understand ilanguage yakhe ucheck nawe nawe phela uyilokisha awuyona umxhaka ubuke nje isifear and understanding ukuthi ubuke iflow yasho ukuthi kade befikile labantu kwa flow yintsha ukhaphethe umuntu ukhaphethwe inyanga ufika ungcolile phansi noma la senza khona ufike ngcolile uma usungenisa esigodlweni sakho uyasibona esigodlo ukuthi lesigodlo sakhelwe mina amakhandlela akaza aconse phansi just lighter phela naqhwiza ungabe usabo 17 kakhulu ubuka amakhandlela ukuthi hawo lamakhandlela akaza achitheka akaza acishe awaconsile ngisho phansi akho ngisho igubhu ezindala lekutshela kade zahlala legubhu le ndawo kuyasetshenziswa indawo yami lengizoshawa khona kuphela izonke lento ofuna uzibheke ubuke naphezulu ukuthi lukhona unolwembu buka into eyini zikhona into ezotshengisa ukuthi hayi labantu bayafika labantu iscam lesi ayikho lento lena ngoba uma uzofaka imali esidomini ngeke usasithole sosidomo ingakho ke mina imali mina ngifuna ungifayele ngoba usufikile verse ayikho into ejahe ngoba verse uzolala
ayikho into ejayi ukuthi uzofike usuthi ayise transfer no Babu Dokotela bawusizwa ujabulile siyathobeka Siyabonga Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sifune sibheke la kunomuntu othi Babu Dokotela ngiyakufuna impela ukuceba. Kubalekile into mangifuna ukuceba ngibe naso isilwane. Ayangisho njena lento ukuthi ufuna into kodwa unayo into ayizokwenzeka lento. Ayizikwenzeka le nto abona nje lento okuceba ifana namathenda. Awukusiza vese ungekho umuntu omaziyo lapho. Ngeke usuke nje la eThekwini vese anojethe uhlanti kakhulu uthi uye usister uyowenza amathenda khona bakhuluma iAfrikaans khona babe cross kuphela kanjalo. Ngoba wazi umuntu nesithwalo ke sinjalo ufuna ube nento onayo. Kunento efuna sikunike yona ozokwazi phela uphile ngayo. Babu Dokotela ujabulile bayisizwe lokhulumayo. Babu Dokotela kunabantu Babu Dokotela athi umuntu kade ngaqala ngomashonisa abantu munele ngibanikeza imali bangabuyi kuzokhokha. Athi omunye thina bekade siboleka abantu imali ezinkulu Babu Dokotela kodwa manje abayikhokhi imali sethi ukhona nomuthi wokubuyisa imali. Angeke nginifundisa ngalomuthi wokubuyisa imali ngoba nani niyafuna ukwazi. Yenza njena. Thola inja efuyiwe emzini womuntu. Uyiphonsela inyama. Musu uyayikidnapha le nje uhambe nayo. Ufike uyihlabe ngenhlamvu uyibulala. Musu ukhipha ikhanda layo. Sifuna le ndawo le enjeni. Kodwa sifuna inja ekade ifuyiwe emzini womuntu. Hayi lezi nje ezihambe zidla emqomeni kaDoti. Sifuna lehlala emzini womuntu nje. Hayi lesi zidla laphana imgodo ile nto le uDoti le. Lento yesiyakha ngekhanda lenja but inja ehlala ekhaya. Othi uma uyibiza ikwazi ukuthi ize. Iwona ke lo muthi lo esilanda ngawo isikweliti. Ngoba kusuke kuyimali yami ekuwena engisuke ngiyidinga. Angiveze lokho asikwazi ukubiza imali yenzalo ngoba lo muntu inzalo usungamnikanga. Ngikhuluma mina ngefiat currency osukumnika not illusion currency. Yabo le wena umuntu umnika u100 umubuye wena kuzobuye lo 100 rand ungasho Babu Dokotela nginomuntu lana ngamzasele u50000 inzalo akasafuni kodwa 50000 sawubuyisa ungeze Babu Dokotela ngoba nginawo umuthwalo yonto mina ngifuna into omsangano ngifuna into ephilayo uma athatha imali yakho woza no5000 sikubhuquzele nje ngomuthi abuyisa imali yakho kuphela uthi omunye Babu Dokotela khona umuntu ongafuni no3000 rand emsebenzini ngithi mina lo muntu uzoyibuyisa imali yakho woza no5000 sizokubuyisela lo mali ukuthi wena ukweletwa u3000 mina ngihlangene nokuthi ukweletwa malini mina ngine intention ukuthi ngunokuthi woza no5000 ngoba uyagibela etaxini uyosebenza uzohola u200 rand ngosuku kodwa etaxini ukhokhe 25 rand usomatekisi akakucharge ukuthi uyohola malini ukucharge ukuthi ugibelile nje kuphela engisho ukuthi uningasho ukuthi Babu Dokotela manje lo muntu engafuni 1000 la msebenzi sengaze ngikhiphe u5000 kula 1000 because awunangqondo ukhiphe Babu Dokotela wesizojabulisa siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Ake siphinde sibheke la Babu Dokotela lesithwalo lesi othwala ngefamily member ufanele ubathengele ingubo ezintsha. Awusicacisele ngaso ukuthi akekho wena umuntu oshonayo kwenzakalani la. Siyabonga kakhulu. Ithi into uma ufuna ukusenza lesithwalo lesi number 1 mazi ukuthi ugqoka usize bani lo muntu. Hey siyaganga madoda futhi mazi ukuthi ugqoka usize bani. Uma eyinyanga futhi mazi ukuthi ugqoka size bani. Umfonelo emkhulu ngicela ukuthengela izicathulo ngicela ukuthenga into ukuthi umkhulu ugqoka size hayi para bakutshela yonke into engumsangano lelo. Uvusena uhambe uyomthengela ka Woolworths. Umthengela ama-shirt awu2, amabhuluku awu2, amabhande awu2, ama-jacket awu2, izicathulo eziwu2. Mase uhambisa ipay elilodwa konke lokhu kushiye ngapha. Ngesikhathi egqoka lokuyana lokusele ngapha lo muntu kuzoba isikhathi esingakanani ikhumuke isuke into kuyena lento yakhe isila kuwena ngoba le ngubo ayigqokayo iduplicate yazo ila exact same size same color same shop same amount yonke into ayenzayo uyenzela wena simple as that upastor mthengele amasudi abizayo nezicathulo kodwa uthenge nga2 ukubekela eceleni musu uhambisa lokho bakuthandazele babusise babonga kade uyazi ukuthi uyathwala ngalomuntu nomuntu wasekhaya kuma ukuthi unemali uthi nje bamdala siyabonga kakhulu ukuthi wena usimelele emndenini uphumelele nathi sisithi asikujabulise ngebirthday yakho ye50th birthday ngikuthengele lokho kanti uyazi ukuthi uthwala ngayo okunye ukushiya ekhaya yilezi zinto ezisekhaya ke sikutshela lento uzocommunicate kanjani naye
anything ayenzayo uyenzela wena ngoba kunento yakhe engapha ngakuwena. Ubaba uDokotela baba wesizwe baba ujabule umfana omhleje ekhehla lomlungu abathwala abantu. Babu Dokotela, kudala abantu besikenywa ngemithi yecala, athi umuntu unomuthi wecala kodwa kujike abantu bangaphuma ejele. Ake usicacisele Babu Dokotela, umuthi wecala ngempela mase kuthiwa uyakhiwa ukhona yini and wakhiwa kanjani? That is my call, that is my request enyangeni. Angisho nje lokho, eqala kabusha basithembe kakhulu. Basithembe kakhulu eqala kabusha encome basithembe kakhulu eVaterfall basithembe kakhulu kodwa thina sithembekile ngemithi yethu. Kufuna umuntu osemthatha athi ufuna ukuzwile kuthi uphethe lento kanti umusha isikhathi sakhe ayikho lento onayo. Izinyanga zami asingahlukani nomlungu mabele. Asingahlukani nawo besikhipha abantu emajele. Asingahlukani nje nawo, asingahlukani nawo. Lento okuhlukana nomlungu mabele abantu bazoqhubeka basitake emajele. Ake singahlukani nawo. Ikhanda lenje asizithumbeni izinje, sizicuyeni. Sifake la. Inja ekhipha umuntu ejele bakithi, inja. Ujikelele ukukhipha umuntu ejele indlwabo. Ama spams lawo, amkhipha umuntu ejele akhale ngaphandle, hamba odla amadikazi njenga nawe. Manje inyanga zami nansekho serious. Ayisekho nje serious, nansekho serious. Shayini indlwabo nikhipha ama spams bavesana nantombi. Akwakhiwa umuthi kwakhelwa abantu. Babu Dokotela bawesizwe bawujala umfana omhleje ekhehla lomngisi akwakhiwa umuthi sikhipha abantu emajele. Siyabonga. Babu Dokotela, ake sicacisele la. I-orange lihlangana kanjani ukugibeza abantu iquantum? Babu Dokotela bawesizwe bawujabulele yo esibagibezele iquantum. Yo. Hayi ngeke bahlala kamnandi kanjani futhi uquantum abahluphi. Uyabona kunomuntu ongafuni ukumgibeza uquantum kodwa yena lokho edonsa isicapha. Umtshela ukuthi hayi akakalayishi kodwa yena lokho edonsa isicapha. Lo muntu ufuna umthengele i-orange. Mkhulu, hayi sibagibezele iquantum. Thenga i-orange ubhale igama lakhe ubhale isibongo. Uma usiphi-orange silibhobozela ngaphezulu, bese sifaka into zequantum phakathi, bese sivala ngephepha phezulu sihambe sogqiba. Ilayisha. Ngoba nje iquantum mesingayilayishisi thina. Kukhona abazoyilayishisa kungene nawe. Ngoba phela uyisilima. Manje layisha kuqala ngoba ususestandini layisha kuqala. Nami ngiyazi ukuthi kunabantu abangihlelela iquantum. Kukuthi phela meke wathinta Nkosi yami kuba uyalile. Kobe uziyalile mkhulu kobe uyalile. Mina kangikweleta isingomuthi. Mina nginemkhonto ehlala eminyango. Nginebhodo ehlala eminyango. Ngino petrol ohleze eminyango esigodlweni. Uma ufika nje awubuzi kuleso sikole ubona ngumsizi ukuthi kuyasetshenzwa lesikole. Mina ngiyilayisha njalo. Ungakungithinte mkhulu, ungakungithinte. Hayi ngokuzwisa uswitho ngawuzuza mkhulu. Ungake nje ungithinte. Mina angikho kwiposition ukuthi uma ungithinta angikho ready. Mina ngiready as if it's yesterday. Mina ngihamba nesigodle emotweni. Nemithi engathi ungishaya ngibuyele eceleni emotweni ngikushaya same time. Mina ngithi koze kungiyes hayi mina nginesikhwama esemnyama engihlezi ngisidonsa angihlukani naso. Kunento zokushaya wena ngoba ujet was too much. Babu Dokotela bawesebawujala umfana omhleje ekhehla lomlungu ayingeke. I-orange lo quantum. Kade ngidlula ngalithenga nje kade ngisepoint. Ngadlula ngalithenga la R4. Kwakhona bengimbone lokho evula isicapha. Ngabusena ngalithenga. R4 ngathenga, khipha R50 ngalithenga. Buyisa ushintshwa ngatletha la. Kunomuntu ofuna agibele la. Babu Dokotela bawesizwe bawujabule siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la. Babu Dokotela, our GDP spending below 1.5% on military aid, while amanye amazwe afana nabo Egypt they spend 2.4%. Ngabe kuthini uPaula wakho lapha? Asibonga kakhulu. Lento ifuna angikhulumi nawe wena wazi lutho kanti ukhuluma ngayo. Universal spending on military aids budget nje universal, it's supposed to be 2% we GDP. I-GDP yethu amazwe nje omhlaba wonke kune standard iska 2% efuze uthathwe emalini esuke isiyenziwe yizwe. 2% uhambe unikezwe amasosha. Okwenza ukuthi amasosha ethu abe well under equipped because ibullet eyodwa abadubula ngayo isuke ithengiwe.
ibhuza abaliqokile abantshontsha abahamba babacela asuke ethengiwe, and then i-government spending yethu, and now we are sitting below 1.5%, and lokho kuzokwenza ukuthi izwe lethu lingabi ready like we supposed to be ready. Izwe eAfrica elesibithayo ngespending, it is Egypt, it is Nigeria, it is Ethiopia. And nifuna sibheke ukuthi singavumi ukuthi senza into efanayo sekuyicontinent eyodwa, sinabantu abayakwazi ukusebenza, sinabantu abanamakhono, kodwa sivumela ukuthi sifihle imali in a sense that government agcine iphuwa, kanti thina imali asisihambise emabhenki ngoba mase emabhenki bakubuza ukuthi uhlobene noZuma. Manje lento ye-GDP yethu yenza ukuthi manje uthola ukuthi ugovernment akanayo imali, kanti ama-citizens abamba imali. Ama-citizens awafuni ukudeclare imali ngoba if isingayideclare imali emabhenki, kuloko kukodwa kungenza ukuthi ugovernment akwazi ukuthi aphushe i-GDP budget i-military aid up to 2% to 1%. Kukwazi phela ukuthi ingane zethu ziqasheke. Siyafuna ingane zethu ziqasheke emasosheni, but thina futhi sifihla imali. Thina futhi sishushumbisa imali sizikhiphela ngaphandle kwamanye amazwe zo-investwa khona. We don't want to invest kwi-country. Ngalo ndlela ku-expensive ukumonitor ama-border. Very expensive. People don't know that. Very, very expensive. I-naval defense yethu asazi ukuthi kwenzekani. Ngeke ngikhulume ngawo lana. Naval defense yethu, i-Air Force yethu asazi ukuthi kwenzekani. Amsco and Daniel asazi ukuthi kwenzekani. But all we know ukuthi thina as citizens, we are not honest enough to the country. Asikho patronage because we are not all South Africans. Abanye bangama-white South Africans. Abanye bangama-Indian South Africans. Imali zabo bazikhiphela emakubo bo-investa khona. Ngine-proof otherwise ukuthi kunabantu ababonayo la abangona ama-South Africans abangama-white South Africans. Because uthi uma wakhe nobaba wakhe bazalelwa la. Kodwa ukhokho wakhe owase-Switzerland. Sinabantu abaphethe ama-dual citizenship. Ithi enye Bombay, ithi enye India, enye iphinde imkhombe South Africa. And I've been in South Africa for more than 30 years now, but you still need dual citizenship. Lo muntu lo akabhenki la invest, that is why sina lo crisis le. Ngikhuluma ngabantu thina abacontrola umcebo walelizwe. Mase bewucontrol mase phinde futhi imali yabo isave ko-Australia. Babu Dokotela uthi, we as South African citizenship, we have to do something that can help the government to have enough GDP so that ezokwazi ukuthi i-army yethu ibe kwi-defense acquired standard. To train ama-rekhi akufani nokufundisa umatric. It is expensive, it is dangerous. Ngalo ndlela, we need money for that. We must stop hiding money. We must expose, because we are not white South Africans. We are not Indian South Africans. We are African South Africans. Siyabonga. Hey, I'm sure you've been asking yourself, what is wrong with me? What is happening in my life? Your life is stagnant. Everything is falling apart. You are failing to pay your monthly expenses. Well, I have a solution for you. CFO, Cash Flow Oil from Babu Dokotela. Get it today and use it with a yellow candle and say whatever you want and start to see change in your life. Call 063-689-8922 or 082-459-1816.